Ethini wavele nje wangigibela embhedeni, wagibela phe kwami, wangiklinya. Ngalesikhathi engiklinya ngimbuza, "Uyangibulala na?" Bengangiphenduli. Ngathi ngithi ngiyamemeza, usisi lo ephethe iglass enalento le angithele ngayo emlonyeni, angifuna ukungiphuzisa. Ngalesikhathi ngithi ngiyamemeza, lento iyangena, lento le ngiyathimisa same time. uNkulunkulu lo-ke nami angazi uNkulunkulu wangipha amandla kangakanani, ngakwazi ukugcina ngivukile nobhuti silwa ngaleso sikhathi. Ngalesikhathi ngilwa nobhuti, salwa sangoba salala, waze wanqoba, wangilalisa phansi ngesisu, engicindezele phansi. Kwakunebhodlela lasendlini, ngathatha ibhodlela ngamgwaza ngale enyaweni, wangidedela. Ngalesikhathi engidedela, ngizama ukuthi ngibaleke, ngimemeza, ngizama ukuthi ngiyophumela emnyango. Mengithi ngiyawuvula umnyango, bangibamba bobabili belekelelana, bangibuyisa, because isikibha angisigqokile saphela, sasidabukile, nesikhindi ayisigqokile sasidabukile. So babuyele nami ngaphakathi, bavala umnyango ngalesikhathi.